president amabhinqa zonke ikhalo ziza kimi ezamanzi inkinga ezikhona ziza kimi nale kwelakithi enkandla angifuni uqaba amanga lokwahamba umphemba ngibona ukuthi kwenziwani lapha sinenkinga entsha uNkulunkulu wami yabona imeya khona kule ubheshe akaze azoma imeya noma uprincipal wase crash noma uyimanager wakwaboxer akaze ngiyibone imeya mina ngathi manager wakwaboxer so therefore ngithi njengamanje mina ngizohamba ngelapha enkandla ke ngiyobheka ukuthi kwenzakala ngikela kithi ngoba salokho hamba umphemba ngibona ukuthi kwenzakalani okangempela futhi umiso namatshana ngifunga ngoba bamkhulu kodwa usengithumile njalo akabe ungithume ngani ngoba umphemba wayesebenza kubonakala mina ngikwazi ukuphikisana neqiniso eliphelele ubheshe nje uyilalela nje enjoy blue light shembe hey uthe do masipala u-enjoy majority hayi thina ayisiyinkatha sibaningi enkandla u-enjoy majority uthola uthe do hey akaze ngibone madoda imeya shembe yabona ubheshe wafa lapho wafa uyophoseka kusofa no akwenzeke fakhona ithini criteria yakukhetha imeya ngempela ithini criteria yakukhetha imeya sasibekezele kwanele abakodwa hayi siyafuna unyakazo wenzeke kubonakala ukuthi kwenzakalani silwa nentuthu kunje bheshe phendula mkhaya isegcekeni manje siyakhala phendula yini osuyenzele enkandla nako phela iminyaka close inunu zako Jozini lapha ayigijima yebula inunu wenzani wena